uPresident we-MK okungu-Jacob Zuma emqulwini weqembu noma kwizithembiso ezibhekiswe kubantu ayisalanga impesheni ukuthi izalukazi izokhushulelwa impesheni. I-MK izokhuphula imali yezalukazi ngoba incane imali eholwa abantu abadala, izidingo ziningi zizwele. Uyazi ukuthi into esizoyenza yini? Sizokhuphula imali yezalukazi. Ngoba nesifuba angizukusho ukuthi malini ngizoyizisishiwe. Phela imali eholwa izalukazi manje isimanga because inyanga ingakapheli sele kude akusekho lutho because incane akekho umuntu ohawukela izalukazi namakhefu. Angikusho lokho ngoba sengikhule ngaze ngafika phakathi nendawo. No, nami sengibona izoweqala ngale ngikhuluma nje iqiniso. Kusencwadini yethu esizobe sitshela abantu ngayo ukuthi soyiphatha kanjani iSouth Africa. Sobatshela ukuthi izalukazi namakhehla sizohola imali engaka wonke umuntu eSouth Africa. If it comes to the push, soyehlisa kulabo abahola kakhulu uzogcwalisa. Asidala sizodla kamnandi izalukazi ngoba kuyobe ngasazala ingane ngalonkathi sezidlela nje onkamkamento zabezimnandi ngoba sakhani isizwe. Akekho bafowethu nodadewethu umuntu osakhela isizwe siyozakhela thina. Akekho umuntu okwenza ukuthi sihlonipheke emhlabeni nasezweni ngaphandle ukuthi sikwenze lokho thina. Akekho kube yithi siye ukuthanda izinto zabelungu ezakubole akuzona ezakithi. Siyavumelana.